toilets zehlukene kathathu. Kunohlobo lama-toilet okungadingi ukuthi wakhe elinye, okudinga ukuthi ulungiselele likhona. Udinga kuba ne-honeysuckle uma uzoqala lolo hlobo ukuthi singalilungisa leli toilet liyaphila ledi ligcwele kungasilungisa. Hayi, kuney'ndawo la kufanele siwaqale khona phansi kama-toilet. So-ke sinalezo nhlobo kulo 80 million esiwuhleli. Kodwa futhi nangale nje-ke kwe-service delivery la iZululand kunabantu abanamanzi, kunabantu abanogesi, kunabantu abanama-toilet, abanakho konke. Kodwa-ke sithini-ke nge-entertainment ukuthi mina-ke ngisakhamisa seZululand, ingane nje encane ayinandaba nogesi, ayinandaba namanzi, ifuna yona i-entertainment. So umuntu omdala o-serious ngodaba lwamanzi, ugesi nama-toilet, senze njani ukuhlangabeza abantu abasha. So-ke soqala kule nyanga i-Women's Month sizoqala-ke iy'nhlelo zabantu besifazane ngabafelokazi. Soqala sibe ney'ndawo la sixoxa khona ukuthi umuntu wesifazane ophumelele ubadonsa kanjani abanye besifazane abangakaphumeleli, ubanika kanjani isibindi ukuthi hhayi noma ungaba ngumfelokazi noma wena ungayibona uhlupheka kodwa usengashintsha. Sizoqala-ke sinalezo nhlelo kodwa futhi ngoSeptember sizoqala uhlelo lwe-Prince Mangosuthu Legacy Cup. Le midlalo eniyibona la iyabuya futhi ngoSeptember. Kodwa sizoqala ilegacy yomntwana, asizukuyiqala ngebhola, sizoyiqala nge-youth in business. Sizo-involve zonke iy'nhlaka ezizobe zisho ukuthi ilegacy yomntwana ibingakhulumi ngebhola kuphela, ngikhuluma ngazo zonke izinto. Sizowathinta-ke konke lawo makhono asuke esho ukuthi umuntu omusha, umuntu osebhizinisini, ongumculi, odlala idrama, uthinteka kanjani yena njengelungu lesizwe. Unani sicabangele khona ukuthi uPremier sibe nemhlangano emithathu ekhala njengalokho ukuthi ufuna ukuthola ukuthi osomabhizinisi abancane osomabhizinisi bendawo batholeni bona. Izolo nje kuyigaladina sithatha abaculi abathuthukiswa indonza khona la ukuthi banandise yibo njalo abantu bendawo. So-ke la sinalo uhlelo lokuthi noma ngabe yini eyenziwa la kodwa siyabhekelela ukuthi obani abantu bendawo, ngoba kakhulu sibheke i-youth kanye nabesifazane. Kule zonke nje lezi zinto ezenzakalayo bakhona abantu abasha, bakhona futhi nabantu besifazane. Siyabonga kakhulu.